okubalulekile ukuthi la ngiphuma ngihamba angiyiphumeli mina kodwa so ngiphumela isizwe sonke sakwaZulu ngiphumela kanye nama provinces akhele elase South Africa njengoba sazi ukuthi South Africa ingaphansi kwe-SADC namazwe ase-SADC siyazi ukuthi ayamunca emnothweni eSouth Africa khona kutholayo njengoba nathi njengoba singabantu baseNingizimu Afrika sizizwe ezahlukene sinakho ukuxhumana nezizwe ezakhele i-SADC. Ngakho-ke lolu hambo engilithathayo angigcini nje kuphela ngokuba ngizokhuluma kuphela ngeSouth Africa kodwa ngizokhuluma ngey'dingo nqangi ezibhekene nabantu kakhulukazi basemakhaya ngoba masikhuluma ngezimo zokuthuthukiswa komphakathi sekufanele sibuke amakhono ukuthi esikubonayo la sikubona khona sizoku-introduce kanjani ngapha emphakathini yakithi ngoba siyabona ukuthi sekukhona nokungena ukufa kobuvila kubantu bakithi ungathanda ukusebenzisa umhlabathi. Kepha kulolu hambo lwami ngicela ukuthi amaZulu angibonelele futhi angizwele futhi awacabange ukuthi akumnandi ukuhamba nje ngithi ngiyahamba noma ngisazobe ngiphume futhi ngoba ukuhamba kwami ingane iyayibheka ukuthi ubaba uthe makade yoqhwagela wabuya nani manje-ke eqhwageleni-ke kunezinto ey'thize eziyayibhekeke ukuthi ubaba uma ebuya nazo sibuya kanjani. Njengoba sazi sonke ukuthi izwe lase-China lingaphansi kwe-BRICS nathi thina the Republic of South Africa singaphansi kwe-BRICS. Ukuvakashela kwami eChina namhlanje kuqondene ngqo nezimo nqangi ezibhekene nentuthuko yasemakhaya ngoba nezimo zokukhiqizwa kokudla kanye nezimo ezingo-tax industries nanjengoba ngiya laphana nje abaningi abanalo ulwazi lokuthi sekukhona i-museum ephethe iZulu Chinese culture eBeijing nayo futhi engizokwedlula kuyo njengoba kukhona nosomabhizinisi abanye abangimemile ukuthi ngizokhuluma ngihambele iy'ndawo lapho besebenza khona nami ngeke ngisho ukuthi khona engizoba nakho kodwa ngisayoqomisa ma intombi ma insizwa yoqomisa isuke yoqomisa intombi ukuze phela ikwazi ukuba yekhe isivumelwano nentombi ukuthi hayi cha ngiyakuvuma insizwa yakithi cha singahamba sikwazi ukuba siyoba ngabakubo noma ngabakithi lapho ozalwa khona. Ngakho-ke sisathe gozololo lapha eDubai ngicabanga ukuthi ngikubone kubalulekile ukuthi besixoxe nje ukuze nazi lapha ekhaya ukuthi uhambo engilihambayo lume kanjani noma-ke ischedule sona siyi-tight kakhulu ngoba baningi abafisayo ukuthi babonane nami njengoba nizokhumbula ukuthi kwenzeka ngesho isikhathi ngangihambe nawo uMamchiza safika ku-University of Agriculture, Science and Technology eFujian Province la ngafika ngabuya khona nohlelo nomakhowe lapho uhulumeni we-province kanye nohulumeni kazwelonke we-People's Republic of China who have assigned uProfessor Lee ukuthi akube uyena ozohamba ayoqala le project. Wayeqala-ke le project uLee laphana eMaritzburg kangangoba ngiyakhumbula nje ukuthi ngo-2008 owayengumbasada ngaleso sikhathi
ngacelwa ukuthi ufuna ukuba athole ithuba nami uzokwethula umshini ngaleso sikhathi uNdunakulu kwakusewukhabazela wethulwa-ke lowo mshini owabe wenza iy'mbewu engicabanga ukuthi-ke ama-projects anjengalawo uma umnyango we-agriculture engekho ukuwa-backup-a ngemuva angeke ahlala ngafi kodwa kufanele kubukwe ukuthi singabe sabheka manje ukuthi i-project ifike nobani asibuke ukuthi i-project iba sustainable yini ukwazi ukulekelela abantu ukuze ikwazi ukusakazeka nayo yonke indawo ngakho-ke njengoba ngihamba nje anginakho ngingabaza ukuthi kukhona vele engizobuya nakho noma kukodwa noma kukubili mangibuye nomlenze noma nenqondo elilodwa lenyoni siyohlephelana sonke abantu bakwaZulu ngiyacela sibambisane lapho ngoba kulezi zinto nginethemba lokuthi uma sikhuluma ngendaba ze-food security kufanele manje sibuyele esigabeni sokufunda ukuthi uma sikhuluma ngesigaba sokuthi i-food security kufanele yenziwe kanjani ukuba kusukume wonke umuntu niyazi ukuthi sibuya esigabeni esinzima sesomiso ekade sibhekene naso